Ngiyabingelela abantu abadala nawo wonke umuntu ohlushwe imimoya, ohlushwa abadala. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngamathwasana ukuthi kahle kahle yini esuke ilindelekile umuntu umethwasa. Number 1, ukuthwasa akukho okunye ukuthwasa ngaphandle kokuthi ukuhlonipha nokulalela kuphela. Molalela ulalela abantu, ulalela ugobela wakho lo suke ebekiwe phambili kwakho ngaleso sikhathi. Ulalela abantu bakulowo mndeni la osuke ukuwona, ulalela i-community, kubona bonke abantu osuke uhlangana nabo emhlabeni, uyabalalela, uyabahlonipha. Uphinde futhi wena thwasana kufanele uvuke ekuseni. Mawuvuka ekuseni ubani ukuvusayo? Akekho umuntu okusuke kufanele kuvuse, uvuswa abantu bakini okuyibona suke bekulethe lapho uyothwasa khona. Bakuvusa kanjani? Bafika kuwena emaphusheni bakuvuse. Sometimes uthola ukuthi engazuthi khona umuntu okuthintayo. Into errongi-ke manje yenziwa amathwasana acupha amafoni. Uthola ukuthi ucupha i-alarm la ngo3:30 noma la ngo4 noma la ngo3. Kanti wena abantu bakini kade sebeyilambele kakhulu lento yenzayo. Uthola ukuthi bona bazofika kuwena ngo1 noma ngo12:30. Mebefika mawucupha i-alarm angeke uzukhona ukubeza ukuthi sebefikile. Angeke uzukhona ukuba understand ukuthi sebefikile manje sebeyakuvusa. Ngobani? Ngoba wena uthembele efonini. Bazothi noma befika ngama-sign awuzokhona ukuvuka. Uthola ukuthi uyahamba usuyogeza uyophahla. Mhlawumbe bona bafikile ngo1, wena ulindele i-alarm la ngo3. Uyahamba uyogeza ngo3, abasekho eduze kwakho ngaleso sikhathi. Sebezenzele ezinye izinto. Khumbula mawungena abantu abadala ekhaya kusuke kungasiwe na wedwa. Bonke abantu usuke benabo abadala kodwa baningena ngeindlela ezihlukene. So indaba ye-alarm nefoni ayisebenzi. Number 2, ithwasana liyisebenzisa ifoni. Why lingayisebenzisi ithwasana ifoni? Ifoni inokungcola okuningi kakhulu. Uthola ukuthi uthetha nomuntu mhlawumbe uyilalele nomuntu wakhe lapha ekhona. The time ilalele nomuntu wakhe, khumbula umoya uhamba ifoni iyona into exhumanisayo. Uthola ukuthi lapho wena usuthola ukungcola ngendlela ekade ungayilindele. Mhlawumbe kuzovele kufona umuntu ozokuphula umoya. Mhlawumbe umuntu ekade exabanela nabanye abantu azofonela wena. Abanye abantu basebenzisa izithombe zabantu abanqunu. Yonke leyo nto ayidingakali kwithwasana. Number 2, wena thwasana kusuke kufanele ukuthi uvuke ekuseni. Mawuvuka ekuseni kube wena ozoshanela ibala lalapho. Ibala igceke lalapho osuke ukhona. Abanye abantu-ke manje vele siya-understand ukuthi sebethwasela emakhaya, emakubo lapho abazalwa khona. Ngisho ngingathi ulapho kini, kusuke kubalulekile ukuthi wena thwasana kube wena ozoshanela igceke. Why kufanele kube wena thwasana ozoshanela igceke? Vele abantu hlezi bethi bona bayahlukunyezwa lapha abathwasa khona, baphathwa kabuhlungu, benziwe izimbongolo. Cha, akukho lokho. Asithi ukagobela, uyafika igceke lakhona lingcolile. Wena the time ufika la, ufika nabantu bakini. Abantu bakini abasuke bekugadile. Bazofika kanjani kuwena uthola ukuthi igceke lalapho lingcolile? Abakhona ukusondela eduze kwakho. Futhi ngalesikhathi ushanela igceke, yilesikhathi abakutshengisa khona imithi nezinye indlela mhlawumbe abagange ngazo abantu. Yebo, ngoba usuke uvuke ekuqala wena. Usuke strong kunabo bonke labantu abalegcekeni. Indaba wena ube strong kunabo bonke labantu abasuke bekhona egcekeni uhleli nabo ngaleso sikhathi na. Ingoba wena usuke udla izinkamba. Izinkamba zi-strong ukudlula wonke umuthi. Ngaphezulu kwalokho usuke ugadwe idlozi lakho, uphinde uzogadwa idlozi lakagobela wakho. Kusuke kubalulekile ukuthi kube wena ozokushanela. Ngalesikhathi ushanela ujuluka. Ingalesikhathi okuxhumana khona kalula, umqondo wakho uyakutshela ukuthi ngenzani, bayakhuluma nawe. The time ubhizi uthola ukuthi likhulu ibala, uyashanela wena. Zikhona nezinto ozoyifunda ukuyikhipha i-step by step. Enye into futhi ekusuke kufanele yenziwe yithwasana. Ithwasana kufuna likwazi ukulima noma ukuxhumana nento eyumhlabathi. Uyalisa, athi uyalima noma uyatshala noma wenza ini ngezakho izandla. Yindaba kusuke kufanele kube wena futhi thwasana owenza leyo yinto na.
Yingoba abantu abadala bayimvelo, bahlala kakhulu kephi ey'ntweni eziyihlahla. Izinto eziyihlahla uyithola kephi? Uyithola emhlabathini, ayikho enye into oyithola kuyona. Lapha abantu bamanje-ke nezangoma zamanje ziyayibalekela leyo yinto leyo, ziyavilapha. Uthola ukuthi utshala ummbila noma wenzani. Ngalesi khathi umba noma wenzani, yingalesi khathi la okhonektha khona nabantu abadala. Abantu abadala bawumhlabathi. Khumbula ukuthi nathi sadalwa ngobumba. Mesidalwa ngobumba siyini? Siwumhlabathi nathi. Mese uwumhlabathi shuthi ngalesi khathi thina sihamba kukhona izinto esizenzayo esinyakazisayo emhlabathini. Kuningi esikutholayo, kuningi i-connection esiyitholayo. Isihlahla usifunda kanjani? Usifunda ngokuthi usithinte usibone. Akusizona zonke iy'hlahla okuyofika umuntu akutshele athi hamba uthatha isihlahla esiso bese uyasazi. Futhi ezinye iy'hlahla ngeke uze uy'tshengise ugobela. Uzoyibona ngobana kusuke ubhizi wena ngaleso sikhathi, mhlawumbe uyatshala noma wenza yini, kusuke kufanele unyakaze. Abanye-ke bakholelwa ukuthi ithwasana liyahlupheka, liyahlukunyezwa. Akufanele uma uyithwasana ulale. Asizuvukile ngawo lo 1 noma lo 3 lesikhathi lesi abakuvuse ngaso abakini. Fanele ungabisalala. Mekuwukuthi ayikho into ozoyenza, ngiya-understand-a ukuthi abantu abaningi bathwasela emalokishini. Uthola ukuthi umuntu uthwasela ngaphakathi endlini, mevuka ekuseni akazi uzovuka enzani. Abanye abantu balele mhlawumbe usamba ukubaphazamisa. Abanye abanabo nabantu ababashayela isigubhu. Wena thwasana ngoba uyazazi ukuthi uzofunani, uzokwenzani. Akufanele ubusalala. Ngisho ngingathiwa ayikho into ozoyenza. Fanele ngcono uhlale ngezinqa. Noma uthatha ubuhlalu bakho, utshutshe ubuhlalu bakho. Yikho kufanele ukuthi ithwasana umsebenzi wezandla kube liyawazi. Futhi ngoba kusuke kufanele ilwazi, hhayi ngoba kusuke kufanele ilwazi. Khumbula ukuthi mandulo kwakukhona labo ogogo laba ababekhanda idwaba, bakhanda ucu, bakhanda yonke inhlobo yemvunulo nomhlobiso. Ngaleso sikhathi enye indlela futhi okuxhumana ngayo kalula nabantu abadala, khona ama-message abazokutshela wona ngaleso sikhathi. Wena kukhona into oyenzayo ngezandla zakho. Akufanele uzele ulale. Ngoba at the time uzela ulala nabo bayalala. Abanye-ke bathi bethwasa bebe bamanazaretha. Amanazaretha ayasabatha. Uthola ukuthi umuntu isabatha uzovela alala athi vele ngesabatha ngenzi lutho. Noma uyithwasana awulali. Ngisho ngingathiwa uyasabatha. Futhi ukusabatha akusikhona-ke okwamanazaretha kuphela. Okomuntu nje oyikholwa okholwayo uNkulunkulu. Isabatha lilotshiwe ngisho eBhayibhelini. So kufanele ukuthi uma ugcina isabatha-ke uzovuka wenze lento oyenzayo ngaleso khathi bese uhlala phansi ngezinqa. Ungalali phansi ngoba ngalesi khathi ulala bayalala nabo. Bazothi bayafika bazokudilivela iy'ndaba zakho, wena ulele nabo bafika bazumeka bayalala. Bese uyasuka lapho uthini uthi uvaliwe ugobela. Kanti cha, ugobela akenzanga lutho ngaleso sikhathi. Uwena nje ovilaphayo. Bese kuzoba yini enye abantu abayenzayo engafunakala. Akufanele ulale embhedeni uma uyithwasana. Ithwasana alilale embhedeni. Why ningalala embhedeni na? Ingoba mandulo umbhede wawungekho. Abantu abadala abawazi umbhede. Lento lo sukuyenza akusiyona into ezoba permanent impilo yakho yonke. Ileso sikhathi leso, lowo mzuzu lo sukubekele yona wena thwasana. Kuya ngawe ukuthi bakunikeza isikhathi esingakanani. Abanye kuyenzeka-ke mebangenwa amaqaba kakhulu bagcina bengawusebenzisi as all umbhede. Kodwa umbhede awudingakali uma uyithwasana, kufanele ulale phansi. Ngoba at the time befika bakufica useyitezi wena unjani shuthi uqhwakele.